Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la ukufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mabusana, intatheli edumile. Bafowethu namhlanje ke sila endwendwe emcimbini ke we-MK. Ngiphethe ke lana ke usisi nobhuti la bazoyichaza ke bese besho ukuthi na yini inhloso yalo mcimbi esibona. Siswami kunjani? Ngiyaphila njani bhuti? Siyaphila siswami. Uchazela abantu nje sisi ukuthi yini inhloso yalo mcimbi ola indwendwe ngathi nje kuba. Okay, ngiyababingelela ababukele ekhaya. Igama lami nguNoma Ngwakabuthelezi Sibongo. I'm from Zululand region representing umkhonto wesizwe Youth League as a provincial spokesperson. Celeni kwami ngihamba noNhlamulo wakandlela under MK party umkhonto wesizwe as a national spokesperson. So njengoba silana endwedwe ilembe indwedwe sub-region yakhona Ward 15 lana mini rally ye MK party as a whole nje at large sifikile lana ukuzotshengisa ama members MK ukuthi sikhona siubuholi obukhona besikhashana. President wethu Jacob Zuma is going to be coming naye hamsana nobuholi ahamba nabo. Sicela babukele emakhaya bebhalisela ukuvota usuku lokugcina namhlanje. By the way by 5 nje kuzobe sekuvaliwe. Siyathemba ukuthi abantu babhaliselele ukuvota and bazophuma umhla ka29 May beyovota bevotela umkhonto wesizwe. Abantu sizobasiza, abantu bazokuthola idingo zabo emakhaya nje where I come from mina izinqala sizinda yakhona nje is very very bad. So sizokwenza sure ukuthi thina njenge MK party uma abantu besiphi ivoti labo sizokwazi ukuthi sibalalela abantu siye emphakathini asizokukhetha indawo siyahambela zonke indawo esazofika kuzo ama region ama ward ama province everywhere sizobonakala siwumkhonto wesizwe and we are hoping ukuthi abantu bazosivotela. Siyabona futhi ukuthi abantu bayasithanda. There is a very positive response esithola kumphakathi nje wonke wase South Africa at large. Siyabonga siswami. Nawe futhi siyacela futhi ke nawe uyizisho lapha emakhaya ukuthi umuntu ubani futhi mhlawumbe isikhundla sakhe yena uyini mhlawumbe umkhonto wesizwe. Sibingelele bonke ama members we-MK. Mina igama nguNhlamulo Ndlela, national spokesperson somkhonto wesizwe MK party. Namhlanje njengaba kushiwo vele ukuthi siphethe irally eyabantu bethu khona la endwendwe. It's a mini rally as part of a program yethu yokukhankasa. Ubaba wethu ubamsholozi President Jacob Zuma naye uzofika addressa abantu bethu as umholi wethu. I think enye into futhi important fanele simention ukuthi when you part le program kuze kunama traditional healers amasangoma wethu ngoba vele nabo siyabahlonipha badlala i role important kabi emphakathini nakubantu bethu. So kubalekile ukuthi nathi siba recognize ngoba vele thina abantu abamnyama awodokotela bethu abaholi bethu ibona amasangoma. So ama traditional healers kushiwa njalo ngesilungu izinyanga. Yeah, so siyabathokozela nabo labe khona bahlale bazi ukuthi umkhonto ukhona, bahlale behamba betshela nabo wonke ama client ama patient wabo ukuthi ngempela bavotele umkhonto ngoba vele nabo mabethola i sick note ephuma kusangoma iphuma kwinyanga eyomuntu omnyama mayefika emsebenzini fanele irecognize njengaba le ephuma emlungwini kudokotela wesilungu issue ilento kuthiwani yona i sick note nayo angithi yona bayithatha serious. Nathi sifuna ama sick note aphuma kuma traditional healers amasangoma wethu ukuthi nawo athathwe serious. So into important enye into ufuna ukuyisho futhi khona la endwendwe kune council besihlangane nama members nje ngoba siza lana sabanika i lift sihlanga ngoba thina vele somkhonto sabantu babantu sabakhwelisa nje emotweni yethu sibaletha khona la basixoxela ukuthi kune council la le ANC belikhala inyembezi impela awusahleka vele emontweni ngoba uyabona umkhonto ufikile kodwa ke kunento ibaluleke bayishilo bathi thina ngoDisemba ngalesikhathi ucinyiwa le ndaba yecishe le cishe ugezi bona ezomphakathi ngoba ngalesikhathi befike kuyena bamcela ukuthi abasize wathi ke yena hayi uzoyibona next year ngo2024 le ndaba le ngikhuluma indaba ye2023 ngoDisemba. Manje bayibuza manje uChristmas udla kanjani kungena gesi. Hayi ke umphakathi wahlanganisa imali elingana no80,000 ukuthi bazithengele itransformer. Manje lento esifuna ukuyisho ukuthi
Mawufuna yonke lento le ishintshe nelo cishe iphele namanzi nendaba yamanzi inkinga zamanzi ziphela abavotela umkhonto ngoba umkhonto thina vele sine track record siyiphathi eyabantu siyicembu labantu so kufanele bayazi leyo nto abantu bahleli beyazi ukuthi thina sikhona sila bashintshe leyo councilor leyo ngikhuluma na wonke abantu basendwendwe votelani niphume ngobuningi benu nivotele umkhonto nenze sure ukuthi abakhipha bonke labantu abayitshela ukuthi ama-councillor bonke labantu abayitshela ukuthi abantu babantu kanti bona babhekile nezikhwama zabo nesizwe zabo ile nto bengifuna ukuyisho nje ngiyabonga ukuthi ngithokozele kunina nonke emakhaya.